ninjani ngisaphinda futhi ngiyabuya hawe ngoba izindaba azipheli kophela isikhathi nosuku nangophela ubonangi ke sebeyamgcona bayamugcona bamgcona ngokuthi ngoba yazi sometimes ungayenza into uzitshela ukuthi wenze kahle kanti yeyisumoshile bamgcona ngokuthi kahle uadvertiser iNivea wenza iNivea advertiser iNivea ukuthi iyasebenza right kodwa ngesimanga sokuthi ubonangi uhlale umuntu wemakeup uhlale efake imakeup kwamina ngikaze ngambona natural iskin sakhe ukuthi sinjani wabe uzithelile ngicela ukutshela ukuthi abantu vele bamungenela ukuthi abasa understand ukuthi iNivea kahle iproduct yokwenzani iproduct yokugcobisa isikhumba sakho noma eyokususa imakeup ebusweni ngoba maningi phela ama celebrity amanye esiwaziyo ngekini zawo esiwaziyo ngesikhumba sawo kodwa manje yena ngokuthi uhlale umuntu ozigqume ngemakeup ohlezi egqoke imakeup so abantu bathola ithuba lapho lokumngenela ubonanga ukuthi kanjani advertise iNivea ngoba iNivea it's something oyisensayo njenge body lotion yokugcobisa umzimba it's something oyigcobisa emzimbeni like mone skin esi oily mone skin esi dry mone skin nje esingekho right uyakhona ukuthi uyithenge uyigcobise so manje na abalandeli baqaka ukuthi kanjani ngoba phela iNivea yena uyigcobise phezu kwemakeup iNivea manje isiyinto i-makeup remover yini eyokususa imakeup manje iNivea ngoba iNivea ayaziwa i-makeup remover iyinto yokugcobisa ikona ukuthi abantu phela bayithathe kanjalo kodwa yena ngokwakhe ngesikhathi eyenza this thing eyenza leNivea bebe advertise iNivea ukuthi iyasebenza kakhulu kasi njengoba kuyisebusika iNivea iyadingeka ukuthi ube nayo ungahlali ngaphandle kwayo uyigcobise emzimbeni wakho izokusiza mawukuthi mhlambe walana nomoya or amakhaza isikhumba sakho siba dry izokusiza iNivea ngoba ahlukahlukene kuzoba kuwena ukuthi ufuna yipi iNivea for isikhumba sakho kodwa ke uyazi ukuthi eMzansi indaba zipheli vele ngento ozothuthi uyayenza uzogconelwa yona bakuphonse ngapha nangapha ukuthi kanjani ukuthi nokuthi nanokuthi mhlambe ke bakholezela ukuthi baningi abanye abantu abangenazo izinto zokwenza why kuze kuyothathwa ubonangi ukuthi ayo advertiser iNivea phela usefamous uyaziwa that is why bethathe yena ngeke nje bavele basukeleke bazothatha mina bengangazi abantu sengiyofakwa lapha sengiyo advertiser iNivea nabo bafuna into ezokwenza ezoheha abantu kodwa ke this time badlalele egroundini elirongo ngokuthi umuntu wakhona abantu basho ukuthi abamazi isikhumba sakhe ukuthi sinjani uvele nje wa-advertiser that is why abanye bethi iy'nkampani ezinye zisiqambela amanga ngokuthi bafaka abantu abavele nje be-right isikhumba sabo bese bezo-advertiser izinto zabo lapho ungatholi ukuthi ngampela kuyiqiniso yini lokho kodwa ke asithemba ukuthi amaphaphu azokwehlika kwabanye bethu si understand phela ukuthi ubonangi ufamous uyaziwa and uzo advertiser into vele ezoheha abantu ngekufane noma uzovele uthathe noma ubani kodwa ke bekufanele ngabe phela ubuwashile kubuso angene nabo bunjalo ukuze sibone isikhumba sabonanga ukuthi sinjani abese yasebenzisa ke le Nivea yakhona ukuze sibone uyisebenzisa
on top okay uyisebenzisa phezulu kwesikhumba esinjalo esingenayo i-makeup, not hayi ukuthi ayofaka phezulu kwe-makeup. Lokho ku confuse kuphambanise abaningi abalandeli banga understand ukuthi kahle kahle yini le aba advertisela iNivea igcotshwa phezulu kwe-makeup kahle kahle, or uyayigcoba nje emzimbeni. Uya understand? Kodwa ke bakwethu asingaphambaniswa yiloko. iNivea uyayigcobisa emzimbeni, uyayigcobisa ebusweni, la ufuna ukuyigcobisa khona uyayigcobisa iNivea ukuthi yenze isikhumba sakho sibe sihle. Ngaphandle kwe-makeup uyigcobisa nje emzimbeni wakho ukuthi umzimba wakho ubukeke ube muhle, ube smooth, ube ile ndlela ofuna ube ngakhona. Kuya ngesikhumba sakho ukuthi wena ufeel ukuthi isikhumba sakho sinjani, then uzokhona ukuthi uzithengele iNivea le ezohambisana nesikhumba sakho. Hayi ke bahlali, nama ke ngiphele lana, ningilandele njalo ke, ningisupporte, sibe sithupha zegwayini. Nginithanda ule.